sikuzele lapha ukuzothi ke manje sekufanele baqale batshale indawo eziningi vele makuthiwe sihlobo isona sikhathi lesi sokuthi batshale. Umnyango unezinhlelo eziningi khona abafundisa abantu ngokulima. Bazobheka amakhwalithi babuka inhlabathi ukuthi injani ukudla mekutshalwe ngesikhathi singaka kuyofanele kube kuvuthiwe ngesikhathi singaka. Kukhona futhi abagade marketing. Khona ama-economist la advisor ukuthi awenze kanje bese kuba khona isection ezokhuluma ngakhona eminyangweni abazokhuluma ngokuthi sikushintsha kanjani from ukuba umbila ushintshe siwenze ube ukudla yonke nje i-value chain bayenze sinabo bonke. Esiqikelela kakhulu manje sithi ufuna umuntu mayelima azi ukuthi imarket yakhe ubani futhi imarket idingane. So njengoba laba beqalwa yithina kanje siqala indlela sizohamba nabo uhambo olude la abeluleki bazobe befika ngokuhlukahlukana nangale mkhakha yahlukene ukubona ukuthi lento esiyenzayo ayipheleli ezeni ngoba uNdunankulu usinika umthwalo ukuthi uma ngithi namhlanje sitshala u6 hectares kufanele emva kwenyanga ezisithupha simtshele leyo mali eyayingene ku6 hectares ikwazile ukusiza abantu abangaki bashishintshele impilo zabo labo bantu. Ngakho sinaso ke isibopho njengomnyango ukuthi senze kanjalo.